uKhanya Imbawu ke mina ngiyamazi kusuka nje emncane ngoba besingomakhelwane. Abantu abaningi bamaze manje eseshintshile. Besikhula naye nje izinto eziningi zobungane senze sonke. Ngoba kubo bekuyika right ekhaya kuyika left. So masiqala izikole nje ube nayo lezi mpawu zokuthi uyafuna ukushintsha umakhi besibizana ngomakhi. Ngiyakhumbula sifunda ugrade 1 uMiss Ndlovu esibuza ukuthi sifuna ukuba yini mase sibadala. uKhanyi waphendula wathi ufisa ukuba umlungu masemdala. Sahleka nje eklasini kwayinto nje ehlekwayo. Kodwa bezilowe zikhona izinsolo zokuthi lento yokushintsha masemdala uyayifuna. Ngoba even kuhlala izindlu nje uMasigcozi, kuhlala izindlu uMasigcozi. uKhanyi nabo lasizwe kulasizwe beyingane ke kuthina. Ngoba njalo masihlala izindlu ulasizwe ke yena ubehlezi nje ethi ufuna ukuba umama. Uzoba umama. Yona character beyithanda kulasizwe ukuthi uzoba umama. uKhanyi masihlala izindlu ubehlezi yena ethi ucela ukuba umlungu osuke eEurope ozobona izintandane eAfrika. Icharacter nje abeyithanda uKhanyi. Ngibona ukuthi impawu zalento yobulungu zikhona kuyena umakhelwane. Ngiyakhumbula ngiqala ukumbona esenze lento esayenza okokuqala hayi ngoba esayivuselela. Esayenza okokuqala ngathi ngihlangana naye webuyile shothi. Ngihlangana nalosisi womlungu. Ayi ngimbengalela hello madam. Ayaphendula athi hawu fantami mina ngayezwa ngezwi nganginomkumbiza ngokha ke sisakhula. So bengimbiza nje ngokha. Ngizwe izwi mephendula athi hayi fantami ngithi mina hawu kha wena athi hayi mina ngithi mina hawu ngakholwa lapho ukuthi iphupho lomuntu liyafezeka ngoba ukha ibekuyi ngawusajabula nje sabengelelana wazwa ngithatha saye stairs wayongithengela amabhega nje sadla kwamnandi. So engikusho ukuthi lento kasisi uKhanyi Mbawu ayithusi ngoba ngiyayazi mina ngikhona ngiyazi bekuyinto esaphupho kuyena. So ngiyajabula sisi kha mawukuthi iphupho lakho selifezekile ukuthi ngikufisela inhlanhla ekubeni umlungu kwakho sengathi nje zonke izinto ngiyahamba kahle ngiyakuthanda.